Njengosiyomliso okhuluma kule video, uMax Makhanya akekho umuntu ozombulala, kepha bamdinga ejezile ekhulume neqiniso ukuthi ubani omthumile ukuthi akhulume lezi zinto ayikhulumayo ngobukhosi bakwaZulu. Unjani wemfoka Makhanya, Maxwell Makhanya eMbombolo. Cha mfowethu, siyakubona ukukhala kwakho, siyabona futhi ukuthi uthukile. Kodwa nje Max Makhanya akekho mfowethu umuntu ozokubulala, khululeka. Le video wenza istatement lezi ezokuthi nje uthukile ngoba udelelile, uyadelela. Kade waqala udelela ubukhosi baseNdlunkulu Max. Udelela ubaba uShembe uNyazi lweZulu, udelela makhosi, udelela wonke umuntu. Kulungile lokho, kodwa ngabona iNdlunkulu endlela osubadelele ngakhona. Angeke mfowethu beze kubulala. Hamba uyojeza, hamba uyobhekana namacala akho. Musu ukuthuka, ngithi wena wakho wani uhlala uphezulu. Maku ukuthi awufuna ukuyinikela, awuhlala uphezulu ku1 mawuthi ngithi uyazi sebeyakufuna. Yenza sure ukuthi usuhlala uphezulu ngampela ke. Uzuphathe nespare secassette ngoba awufuni uzwe eNdlunkulu abafuni ukukubulala. Kodwa kumele ukuthi uyojeza, uyobhekana namacala akho. Ngoba ubhizi uhlaza isizwe sakaZulu mfowethu ko TikTok kuzo zonke izizwana lezi ezisihloniphayo, esazi isizwe sakaZulu njengesizwe esikhulu kunazo zonke izizwe la eSouth Africa, esihloniphekile ngalendlela. Usidicilela phansi isithunzi sakho. Ngabe ngcono ube lento yenzayo uyenza ukhuluma nathi nje singamaZulu kuma platform ekugcwele kunamaZulu kuphela khona. Hayi ukuthi usihlambalaze izwe lonke mfowethu kanje, ngoba noma ngabe uyakusho lokho ngomdloko mbani ukuthi mhlambe uyaphuza, Max kunezinto ongeke emhlabeni ongeke uzoyiphikisa. Umuntu mayezala ebukhosini uzala ebukhosini, noma ngabe uyadakwa noma ngabe unjani. Okusala amakuukuthi isikhundla noma ubukhosi buvele bulengela kuyena, angeke uzwenzele lutho futhi ngalokho. Noma ngabe uyisibotho noma ngabwenza maku it's like mawuyinkosana uyinkosana, noma ngabe uyadakwa noma ngabe wenzani, makuukuthi kuthethwa idlozi anisenabazali, inkosana iyona kumele ithethe idlozi. Max ususidelele kakhulu mnganami isizwe sakaZulu, usubudele kakhulu ubukhosi, wadelela ubaba uShembe uNyazi lweZulu lungenze lutho. Hamba uyobhekana namacala akho, hamba uyojeza, akekho umuntu ozokubulala. Ukubaleka lokho kwenza ngeke kuze kukusize ngalutho. Hamba uyojeza, hamba uyothola isigwebo sakho ngalezi zinto oyikhulumile, uchaza ukuthi lezi zinto lezo ozikhulumayo uzikhulunyiswa yini, uthunywe ubani, why ulwa nobukhosi bakaZulu kanje, ngoba wena awunalo igazi lasebukhosini. Uyabona ukuba abantwana baseNdlunkulu laba benza lento yenzayo babanga isitulo sobukhosi, bengizo understand wena yini ozoyithola. Hamba Max uyojeza, hamba uyobhekana namacala akho, akekho umuntu ozokubulala. Hamba uyojeza Maxwell Makhanya. Angithi wena wakho wani uhlala uphezulu, awuqhubeke kube phezulu wani wakho. Mana ke mnumzana, uyibambe lapho nje. La usathi khona uMax uyadelela. Uyabona uma uzokhulumela abantu wena ngoba nakho ube nezikhundla noma ngoba nakho ube ngaphe kwakho, angeke sikuvumele ukuthi angeke sikulalele futhi. Kodwa mawukhulumela umuntu uliveze neside lalowo umuntu omkhulumela ukuthi yena uziphatha kanjani emphakathini, uliveze ungalishiyi. Bese ke nalowo Max uyamveza, ngoba manje uzothi wena uyadelela. Mina mangahle ngikutshela ukuthi mina ngisuka khona kwaNongoma, eduze kwakhona lapha eNdlunkulu. So uMisa uZulu washaya amatafula, wawashayela umntwana kwaPhindangene, umuntu ongaphezulu ngisho kukayise, umuntu obehlonishwa uyise, engafuni ngisho kumlalela ezintweni eziningi. Ubona iqhasha la kuma social media, ubehlonipha phi yena? Angifuni ukubala ezinye izinto nje, ngifuna ukubala lokho kwenhlonipho. Ubehlonipha phi yena? Ngoba kwalo Max wenza kanjena nje, wonke umuntu sewumayiphathe manje. Umuntu ongafuni ukulalela omunye ufuna ukwenza ngendlela yakwenza ngendlela yakhe. So akungabi ke sengazi ukuthi yena uyahlonipha. Baqala ukubona umuntu ongahloniphi ngoMax. Hayi, abahloniphi nabo. Sibuye size kuyo Mdidiyeli lo. Uyabona lo Mdidiyeli ozothi akuhlangana uZulu ufuna uMax. Leyo nto nje ayisho umubuka nje lo yaMdidiyeli loya.
umuntu right ongaba umdidiyeli wamabutho ngoba phela mawuphethe amabutho kufuna ube nobuhlakani ngempela futhi ukwazi ukuyiphaka ukwazi futhi ukuyikhuza yabo ungayiphaki futhi kungenasidingo ngoba kuyofa abantu uyabona lonto uma uzothi akusuke abantu bayofuna uMax wobala bayofuna uMax bayomfuna ngani sebese sekunabantu manje abangaziwa osekuvele kuthiwa nje akuhlangana uZulu uyofuna umuntu kuyophela inhlamvu kahle kwenzakalani umholi umdidiyeli lo muntu lo so ningahambi nina nilalela bonke abantu labeni babona ukuthi kwabona nje into ayikhipha emlonyeni uyadelela nje kwayona lento athi ufuna ukuyilungisa angeke izilunge ngoba kwayena mayekhuluma into ayikhuluma ayilungile nje yabo so asingathi ke abantu ubabona ukuthi bonke nje basesayidini eli wrong bese sifuna ukukhetha labo esibabona ngathi bangcono umuntu umebhedo uyabheda ukuthi ukuyiphi iposition udinga ukulungiswa ukuze abe right akekho umuntu oyekwayo umebhedo ngoba kuthiwa kuyiposition ayikho into enjalo mangabe athina asikwazi ukumlungisa mhlambe ngokwama position noma ngokwama level bakhona abantu abasesigabeni sakhe abangakhuluma naye bemlungise kulonto leyo engicabanga ukuthi ke yilabo abangafunanga ukubalalela baze bakhothama emhlabeni bengabalaleli baze baveza nalabo bantu ukuthi hayi engathi liganga omunye umhlathi naye kuMax manje seligayisa ngomunye umhlathi bona nje bangakhuluma naye kodwa hayi ngoba nakho bona bengcono bengenawo amaphutha ngoba naye lo Max okhulumayo ezinye izinto ayikhulumayo siyazazi ukuthi zenzeka siyazazi ukuthi zingamaphutha naleyo ukuthi ukhulumane ngesuka sendlunkulu leyo ndlunkulu iphethe bana iphethe sonke isizwe lesi wonke umuntu kune right ukuthi makhona ongahambi kahle abekumbono wakhe mhlambe ke yena iphutha lakho ukuthi umbono wakhe wawubeka endaweni errong kodwa umuntu mekhuluma izinto engamaqiniso ngeke singamfakazeli so umfakazethi lento ayisho yiqiniso mase nobufakazi bayo njoba ngisho nje okunye akukhulumayo kuyiqiniso okunye ke asikwazi usengayiphendulela yena kodwa nje kulabo abantu abasakhuluma indaba kaMax befuna uMax size sijabule nathi sithi uMax usenkingeni obani laba bafuna uMax makulungisa izinto ayilungisa ngendlela eqondile singavumeli abantu bexhaphaza isizwe benze ngathi balungisa ini isizwe nalokho kubekwa kwabantu ezikhundleni ubona ukuthi lo muntu ombeka esikhundleni akakwazi ukuba umholi uyabona nje lo okuthiwa umdidiyeli nyala ngiyaphika emdidiyela ngifuna nokwazi ukuthi ungwakephi nonongoma angifuna nokwazi kodwa indlela adidiyela ngayo ngathi udidiyela udododwa nje